idate esemthethweni ngeke sahlehla yengoma kaZwelonke umhla ka-21 June kuyobe kuyisabatha. Njengoba nibona benama-festival, kukhona ama-festival amakhulu kangaka nje, but ingoma eziningi zisuka lapho. Yingakho-ke sithi-ke ingoma ikwazi ukuyimela ngayo yonke indlela, kube khona ama-festival engoma akhona azobe mnandi, sikwazi ukuyisupport into yethu ngayo yonke indlela esingakwazi ukuthi siyisupport ngayo. Ziningi inhlelo ezilokhu sini-update ngazo esisayiphela sibheke phambili. Khona nje nohlelo olukhona esilikhulumile emhlanganweni ebesikuwo ukuthi siyaqonda ukuthi abantu bangabengube sisezweni futhi layo. Sisazokukhuluma ke khona inhlelo kodwa sisala la silokhu siyiphela ukuthi amagosa athize sikwazi ukuvela thina phambi kwayingube ucela nje usizo ngoba sisuke sihlanganisa abantu bayo. Ingakho sathi masiqala ngonyaka wokuqala imbubi ingakamenyezelwa ngisho ngokusemthethweni, kodwa ngoba thina sase siyamukelile sacela saphaphatha ukuthi ibe khona engomeni izokwazi ukubona amagoso, ngoba amagoso phela amagoso esizwe. Khuluma into esiyiphuphayo bheki cha umzobe weza kini sahlala phansi sikhande uhlelo lokuthi uma kade kuyingoma kaZwelonke kube khona amagoso awu4 noma awu5 azohamba ayezweni laseDubai eyodlala khona. Ishale lihlombe lo bafowethu. Angithi-ke kuseyikho ukuthuthukisa ingoma lokho, ngoba into engakazi yenzeke abaculi ibona baye bahambe bayipheshela, kodwa sizokwazi thina ukuthi ingoma kaZwelonke sikhande ukuthi every year kube nama-group awu5 sisazohlala phansi kubopheke sakhipha usuku phambilini sathi ingoma kaZwelonke ingomhla ka-7 June, kanti asizange siqonde ukuthi umhla ka-7 June usuke uqondene nomunye umcimbi osuke ukhona ukugijima oba khona la eMabhida kuthiwa Comrades Marathon, okungaba lukhuni-ke ukuthi kube khona igcawu ey'nkulu ey'mbili engakwazi ukumumatha into efana imicimbi efana nalena. Ngaloso sizathu-ke sase sithi sicele ukuthi sibe nendlela ethize yokwazi ukwethula lokho emphakathini, kungavele kubonakala ngamaposta nje aseshini date, kodwa kunekuqonda ukuthi simuva kanjani kusukela umhla ka-7 siya kwi-date esizokwazi ukuthi sisho. I-date esemthethweni ngeke sahlehla yengoma kaZwelonke umhla ka-21 June kuyobe kuyisabatha. So akusesiwo umhla ka-7 umhla ka-21 June. Siyafisa-ke lokukhuluma ukwazi ukuthi kufinyelele kubona bonke abantu abathintekayo, sixolise ngokushintsha usuku. Siyazi abanye bafake iy'nsuku emsebenzini benze ukuthi bakwazi ukuthi bangaphazamiseki. So mase bese kukhona bafake iy'nsuku, siyacela ukuxolisa ukuthi cha kube isimo esingaphezulu kwethu ebese sikwazi nathi ukuthi siqhubeke nenkani sithi akube umhla ka-7. So ilanga elihlele umhla ka-21 sitheke masixoxa ney'nsizwa sihlangene last week sakhumbuzana ukuthi umhla ka-21 vele ngonyaka odlule ingoma ngomhla ka-22 June. So-ke asimuvile kakhulu kuyiviki esiba nomcimbi wengoma ngayo. Angikuvezele lokhu kunina abacosheli ukuthi bafowethu sonke sine-responsibility yokwazi ukuthi sithuthukise ingoma. Into edathi ngisho njalo, ingoma kusiyona ekamcineka, ingoma into esizalwe ikhona, mhlawumbe futhi nobaba abazalwe ikhona, kodwa asivume ukuthi ingoma ngizothi iwumdlalo wethu thina abantu abamnyama, kodwa osilele emuva ngayo yonke indlela, ocindezeleke ngayo yonke indlela uma ngabubuka ey'ntweni ey'khona zokujabulisa abantu, ey'hlanganisa abantu eziwusiko mpilo labantu. Ngizokwenza i-example ngegalofu. Igalofu umdlalo wabelungu.
Kodwa uma ngabe kuba negalofu abelungu bayakwazi ukumobilize yonke imihlobo yezinsiza zokuthi umdlalo wabo ube yimpumelelo, zokuthi umdlalo wabo ube yisasasa ngayo yonke indlela ongayicabanga, ngoba abelungu bayakuveza ukuthi isona sport sabo leso igalofu. Nathi-ke kaZulu ingoma isona sport sethu ezabantu, futhi ngeke ngithi kaZulu kuphela ngoba ingoma ikhona yonke indawo, kuphela ingesimo ngendlela ngoba ngisho kaXhosa kunengoma yakhona, ngisho kuphume ngisho eSwatini kunengoma yakhona. Kodwa-ke ake ngifocusela kaZulu ngithi ingoma kuthina i-sport sethu, but kuyiqiniso ukuthi kuze kuzoshaya leminyaka esikuyo ayikho into yethu usikompilo lethu umdlalo wethu nje edeleleke njengengoma, futhi engasupporteki njengengoma abantu abahlala ihlalweni eziphendukayo abasemandleni ukuthi bakwazi ukuthi basupport ingoma ibe sezingeni. Ngakho-ke ngoba kuzelwe thina nonke ningabantu abamnyama intatheli, ingakho ngithi ngicabanga ukuthi le generation ekhona kuwumsebenzi wethu ukuthi sithi sife sikwazi ukwenza umehluko umuntu ngamunye ngamunye ngendlela angakwazi ukwenza ngayo, uqinisekisa ukuthi 1 impilo zamagoso ziyashintsha, 2 wona-ke umdlalo wengoma uyakwazi ukushintsha ube kwelinye izinga. Masiqala ngo-2022 akekho wayecabanga ukuthi ingoma ingakwazi ukuthi ibe se-stadium, ibe se-groundini, in fact angibeke kanjalo. Sasithi masihamba siqongqoza khona bethi ngeke ingoma uthatha ingoma uyenze eThekwini uye groundini uthi kodwa ikwazi ukusekeka iy'ginci zingekho, ukucindezeleka komqondo okudala ukuthi ucabangeke kanjalo ngoba sebejwayele abantu iy'ginci. Kanti ingoma abantu ingoma abayilandelayo, ingoma ine-support ungazange uzibone kuzona zonke iy'ndawo zasemakhaya, ingoma ine-support. Asikuvumi ukuthi zikhona iy'ndawo egcine ingoma isifa noma sekungathi iyaphela, uphela amandla bebuka ukuthi ingoma isifa, ziyaqala ingoma ziyavuka. Lokho ngokutshela ukuthi thina yinto vele abantu bakithi abayithandayo le, yinto abantu bakithi abangayifela esey'nhliziyweni zabo, kuphela nento ethi lento ithanda ukuthi ikhohlakale. Ngakho ngihlaba iqelo lokuthi la endlini umuntu ngamunye unomthwalo ukuthi kube khona iqhaza alibambayo ngendlela yakhe ekuthenini ingoma ikwazi ukuthuthuka ibe sezingeni elifanele. Nje ingakho ngiqale ngachaza ngathi ingoma yona kaMcineke akungabi sengathi kube ukuthuthukisa umcineke, ukuthuthukisa ingoma. Ngiyajabula mina mangibona manje imicimbi yengoma isiba khona ngoba uyabona ukuthi ingoma sezikhona khona nje esiyakuyona ebizwa uMthakashana, ngicabanga ukuthi kule nyanga lesiyakuyona iMay. Ngiyakhuthaza lokho ukuthi ingoma ayiqhubeke zibe khona njengoba ubona ama-festival omculo, ngoba phela nje ukubona abafowethu becula iningi labo laba abashaya iginci, ingoma eziningi bayithatha obakuphi nabo gadla, ingoma bayithatha khona emagosweni. Njengoba nibona benama-festival, kukhona ama-festival amakhulu kangaka nje, but ingoma eziningi isuka lapho. Yingakho-ke sithi-ke ingoma ikwazi ukuyimela ngayo yonke indlela, kube khona ama-festival engoma akhona azobe mnandi, sikwazi ukuyisupport into yethu ngayo yonke indlela esingakwazi ukuthi siyisupport ngayo. Ziningi inhlelo ezilokhu sini-update ngazo esisayipheka sibheke phambili. Khona nje nohlelo olukhona esilikhulumile emhlanganweni ebesikuwo ukuthi siyaqonda ukuthi abantu bangabengube sisezweni futhi layo. Sisazokukhuluma-ke khona inhlelo kodwa sisalala silokhu siyipheka ukuthi amagosa athize sikwazi ukuvela thina phambi kwayingube ukucela nje usizo ngoba sisuke sihlanganisa abantu bayo. Ingakho sathi masiqala ngonyaka wokuqala imbubi ingakamenyezelwa ngisho ngokusemthethweni, kodwa ngoba thina sase siyamukelile
sacela saphaphatha ukuthi ibe khona engomeni izokwazi ukubona amagoso, ngoba amagoso phela amagoso esizwe. Kahle ukuthi wonke umuntu osuke khona uthi noma ekhona emcimbini ayibuke into esuke siyiphoxa. Ngiyakhumbula nje ngonyaka odlule banguthi kwaba uMafafa wathatha isinqumo sokuthi abantu bavulelwe bakwazi ukungena bezogcwala la ngaphakathi, ngoba kwakubonakala manje ukuthi kwazi kukhona i-disconnect ekhona phakathi kwethu nabantu. Ngaloo ndlela ngisho ukuthi siyakuhlonipha ukuba khona kwabantu abasuke bezobuka ingoma. Uma ngabe sekwenzeka sonke sisuke sinamehlo okwazi ukubuka ukuthi into yethu ikwazi ukuhlonipheka ibe sezingeni. Ngaloo ndlela-ke bacosheli bakithi siyacela ukuthi njengamanje nuhlabe nulawule ukuthi usuku lengoma okuyilona lona seliphumile. Sizamile futhi ukuthi ibhodo liphekwe ngendlela e-right. Amagosa abaziwabona amagosa anesasasa kakhulu, ngoba kwingoma kazolonke suke kufanele ukuthi usuke i-well stage. Awusafani nomuntu osina nje lapha ngakithi emthandeni uzobuka izifunda ngezifunda. Siyazama ukuthi kuthola abantu abasuke beqonda ukuthi bazodlalela umhlaba, ingoma ikwazi ukuthi idayiseke. I-vision esinayo ukuthi kube namagoso azophuma ahambe ayezweni langaphandle. Loo nto siqalile ukuyikhuluma noMzobe ngonyaka odlule ukuthi sifisa ukuthi every year asikhulumi into esiyiphuphayo. Cha, uMzobe weza kimi sahlala phansi sikhande uhlelo lokuthi uma kade kuyingoma kazolonke kube khona amagoso awu4 noma awu5 azohamba ayezweni laseDubai eyodlala khona. Ishale lihlombe lolo bafowethu. Angithi-ke kuseyikho ukuthuthukisa ingoma lokho, ngoba into engakazi yenzeke abaculi ibona bahambe bayiphesheya. Kodwa sizokwazi thina ukuthi ingoma kazolonke sikhande ukuthi every year kube nama-group awu5 sazohlala phansi kubopheke ndawonye noMavava nekomiti engoma kazolonke ukuthi bazoselekta kanjani labo bantu, ngoba labo bantu bayobe bengasamele iKwaZulu-Natal, bazobe be-represent iSouth Africa. So fanele sazi ukuthi abantu abakanjani, abantu iSouth Africa engeke idumale ngabo, but every year sizoba nohlelo lamaqembu amahlanu azohamba eDubai. Siyakukhanda futhi ukuthi kungathi ngoba kuyaphesheya lithi iqembu mangabe linabantu abawu